Sanibonani nonke babukeli kuyifunda zonke ze-South Africa lapho nikhona. Nginibingelela ke egameni lenkosi yethu uJesu namhla ntambama ngaze ngajabula ukuba nani. Hlala kwisifiso sami nje ukuthi nithamele lezi inkonzo ngenxa yokuba ziyimizamo yethu ngapha ukuba sifinyelele kubantu bonke eSouth Africa ngezwi leqiniso elisindisayo izwi levangeli. Siyakholwa ukuthi abaningi bayabusiseka. Singajabula mana sinikezana ne-feedback ukuthi nizwa kanjani bese nisiqinisekisa ukuthi impela kukhona inzuzo eniyitholayo. Nale mbuzo ke uma ikhona inamba yami yavela ngasekugcineni niyakwazi ukuthi ningithinte kuyo noicele zomkhuleko manifisa ukukhulekiswa nikhuleke neze njalo. Namhlanje mama ke inkonzo yethu inesihloko esithi izindaba ezinhle ngokuphila einsukwini zokugcina. Ngithanda kuba sibuka amavesi nje ambalwa kwiTestamente Elisha, amanye abhalwa ngumpostoli uPaul, amanye abhalwa ngumpostoli uJohane. Sikakafundi ke lamavesi ethu ake sithi ugobisa amakhanda senze umkhuleko. Baba wethu othandekayo, uNkulunkulu owayekhona nokhona nozoba khona, siza phambi kobuso bakho ntambama nje sizinikela Nkosi kuwena ngokupheleleyo. Sicela Nkosi ukuba ube uNkulunkulu obusa yonke imimoya nobusa uNkulunkulu pheke impilo zethu ukuba Nkosi yami sikwazi ukuphila kule mihla yokugcina sinenjabulo sinethemba ngenxa ukuthi akusekude sithi ncinci na inkosi yethu iza emafini. Busa ke bonke abantu bakho kuyifunda zonke eSouth Africa abeza lenkonzo abana lenkonzo babusiswe ngayo kanye nalabo Nkosi abagula abaphile nabadabukileyo baduduzwe ngegama lika Jesu siyakhuleka kuze bephakade. Amen. EmaBhayibhelini ethu sizofunda uTimothy wesibili 2 Timothy chapter 3 verse 1 kuya 5. La kufundeka khona nje kanje, kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuyakuvela izikhathi ezinzima ngokuba abantu baza kuba ngabazithandayo nabathanda imali nabasigabisayo nabazidlayo nabahlambalazayo nabangalaleli abazali nabangabongiyo nabahlazisayo nabangenaluthando nabahlebi nabangazithibi nabangenabunene nabangathandi okuhle nabakhapheli nabanamawala nabakhukhumele nabathanda injabulo kunokuthanda uNkulunkulu nabanesimo sokumesaba uNkulunkulu, kepha amandla akho bewaphika labo ke wobagwema. Ake sibheke futhi ukulaba kampostoli manje uJohane, oqala uJohane sahluko 2 uverse 18 no 19. Bantwanyana sekuyisikhathi sokugcina, njengalokhu nezwa ukuthi umphiko uKristu uyeza, nakulokhu sekukhona abaphika uKristu abaningi. Ngalokho siyazi ukuthi sekuyisikhathi sokugcina. Baphuma kithi kodwa babengesibo abakithi, ngokuba uma babengabakithi bebeyakuhlala nathi, kodwa baphuma ukuze babonakaliswe ukuthi bonke abasibo abakithi. Inkosi ibusise ukufunda kwezilawo namhlanje kuze kube phakade. Amen. Bathandekayo, ngicabanga ukuthi nginogqozi nenjabulo enkulu ukuba ngibe phambi kwenu namhlanje na umlayezo engiwuphathiswe uNkulunkulu for izwe lakithi elihle iSouth Africa yonke. Umlayezo engiwuphetheyo ubhekiswe kubantu abangabantwana bakaNkulunkulu na wonke umphakathi owuquqaba owakafiki mhlambe kuyikhathazeni ngokukholwa. Uma sibheka nje namhlanje bafowethu nodade, siyathola ukuthi into egcwele ezweni lakithi ukwesaba.
ngenxa yokwesaba kuba khona okuningi ukudideka nokucabanga kakhulu kusikhathi kuze kweqe nokuchaza izinto ngendlela kwesesikhathi enehaba. Ngifuna ukusho ukuthi abantu bayesaba namhlanje. Mhlawumbe nawe nje uba ungibuka nje uyavuma ukuthi hey nami ngiyesaba. Kuningi okusabisayo. Abanye basaba ukuthi bona babi phambi kaNkulunkulu abafanelekile. Abanye basaba ukuthi ngeke abamukele uNkulunkulu ekugcineni. Nanxa bezama Nkosi yami ukukholwa. Abanye basaba nje into abangayazi kwabona basaba ini. Kodwa sibona ukusaba kuyinto egcwele namhlanje. Abanye ke basaba isikhathi uqobo lwaso siphila kuso ngenxa yezinto esesiletha phambi kwabantu ezisabisayo nezibukhuni. Abanye basaba ezitradini zangakubo ngenxa ukuthi kukhona udlame nokuganga okukhona ezweni lakithi okuningi. Abanye besaba ngisho bephakathi endlini zabo. Ayikho nje into esingathi isibindi namhlanje esikhona esigcwele kwabanye abantu. Abanye besaba ngisho bedriver imoto zabo. Bayesaba esibehamba ngeenyawo. Kuningi kwesaba okukhona namhlanje okugcwele izwe lakithi. Ngifisa ukusho ukuthi abanye besaba ukufa ngenxa yokufa okukhona ezweni okubhubhisayo kuthiwa i-COVID-19. Abanye ke basaba ukusala bodwa ngenxa yokuhamba kwabalingani, omama, obaba sebehambile ke vele. Abanye ngithi Nkosi yami Jehova kaduduze kulabo baba kulabo mama osekuthe basala bodwa ngenxa yokuhamba kwabalingani, noma yiyo iCovid ebathathile noma yini ke nje ke okunye okuwukufa ngalesi sikhathi esiphila kusona. Kusona nyaka odlulile nyaka 2020 kuza namhlanje sibona kwenzeka into esingayazi ezweni. Ukufa abanye bayibuza ukuthi kuyini lokhu. Abanye bayibuza konke kupheleni kodwa na. Kodwa kuseyisimanga ukuthi kuzoka lapha uNkulunkulu usilondolozo lwasigcina ngenxa yomsa wakhe. Sifisa lokho ukubonga kakhulu kuNkulunkulu noma sikhala kuba bahambile abanye abathandiweyo bethu futhi abantu bebezinsika zeinkonzo, izinsika zamakhaya, izinsika zomphakathi nabaholi belizwe lethu namakhosi ethu nemindeni yabo bakhona asebesishile kade bezinsika ngendlela kade bezinsika ngayo. Kuko konke lokhu okwenzakalayo ngizothi namhlanje izindaba ezinhle zokuphila einsukwini zokugcina. Mhlambe isihloko sami singazwakala sengathi siyaphambana nomsinga wamanzi. Uma amanzi egeleza ebheke ngasolwandle sengathi isihloko sami sigeleza senyuka siphambana nomsinga wamanzi. Kusho ukuthini lokhu na? Ngizoletha ithemba bazalwane. Uma ngabe ngizothi njena mphakathi South Africa indaba ezinhle zokuphila emhleni yokugcina. Zinhle ngani? Zinhle ngoba masishane nje yaqhamuka ilanga lokulunga linokuphila emaphikweni alo. uJesu Kristu sithi ngcinci naye lenkosi ebesilindile sesiyajabula siyathokoza ngoba isifikile. Iphethe insindiso yethu. Kuyindaba ezinhle ngoba akusekude inkululeko yethu ifike. Kunokuba silibale ukwesaba nokuthuthumela asibheke phezulu silolisa amakhanda ethu ngoba inkululeko yethu isisondele esho uJesu Kristu lapha na kuLuka 21. Ngithanda nje ukusho ukuthi namhlanje lo mlayezo enguphetheyo ngiyawukhulekela ukuthi ube nomsebenzi waphakade ekuphileni kwabantu bonke abangilaleleyo. Ngithe mangibuka ifundiswa zakithi ama-scholars ukuthi ngabe athini ikakhulukazi uma ichaza kule ndimana engiyifunde ngasekugcineni lapha yana ke kuJohane oqala sahluko 2 uverse 18 no19 ngathola ukuthi athi ama-scholars mechaza nami ngwavumela la athi lokhu kungumyalezo wokuba siqonde ukuthi sesiphila esikhathini lapho umbhali walencwadi esibiza khona ukuthi isikhathi somphiko uKristu noma somphiko uKristu abaningi. Uma ngabe ithi iBhayibheli ihora lokugcina isho ukuthi la kusukela uJesu ehambile waya ezulwini sesifikile ke manje isikhathi sokuthi abuye futhi ngokwesibili. Ingakho ke kuthiwa lesi isikhathi esiyihora lokugcina. Lapha futhi kuyabonakala ukuthi okusemqoka kakhulu ukuthi indaba ikhombisa ukuthi kuyoba khona izigameko ezizokwenzeka zibikezela ukuthi uJesu uyeza masinyane. Esinye sazo ubulukhuni beyikhathi lapho sibona khona abantu bezithanda bona
kunokuthanda uNkulunkulu. Lapho sibona khona abantu bekhukhumele nokuthi bayithobe. La sibona khona abantu bekhoza kakhulukazi injabulo kunokuthanda uNkulunkulu. Yonke lento esiyibonayo nakubona abakholayo imbala. Leli thonya lokuthanda injabulo kunokuthanda uNkulunkulu liyasisibekela, liyasikhava nathi, liyas-envelopa nathi. Kubaluleke kakhulu basiqaphele njengabantu vele asebebizwa ngegama likaJesu. Sekufanele amabombo ethu, inhliziyo zethu, ingqondo zethu ziqonde sibe focused ngoba akhona amandla empilweni eqondile noma impilo ebheke phambili engabheki ngapha nengapha. Sizwa amazwi kaIsaya mayithi nansi indlela hambani ngayo, ningajikeli kwesokudla, ningajikeli kwesokunxele, hambani phakathi nendlela nize nifinyelele lapho uNkulunkulu ubaba wethu enibekele khona. Ngakho-ke ngiyathola ukuthi namhlanje umlayezo wethu wosuku imbala uyiqiniso ngoba uyasikhombisa ukuthi ompi kuKristu abantu akade bekanye nathi kodwa sebephumile phakathi kwethu. Uma ichaza uthi baphumile kithi ngoba basibona abakithi. Uba bebekade bengabakithi ngabe bahlezi nathi kodwa basishiyile kuba bonke babonakalisa ukuthi akusibona abethu. Ngakho-ke ngiyafuna ukusho ukuthi uma sibabona komphi kuKristu kungamadoda ake ashumayela ivangeli leqiniso ngaphambilini, nabesifazane abake bashumayela ivangeli eliyilo ngaphambilini. Mhlawumbe kwakholwa kwethu abanye siguqulwe intshumayelo zabo, kodwa namhlanje into esebeyishumayela nasebeyifundisa isiyaphambana nombhalo kaNkulunkulu oyingcwele. Ngizothi-ke namhlanje uma sekunjalo baphumile phakathi kwethu ngoba ababona bakithi, masingakhathazeki kodwa masiqaphele ukuthi ngokuphuma kwabo phakathi kwethu bayoba izitha zethu, bayosigxeka, bayosikhuluma kabi, bosiqeda amandla, babulale nanamathemba esinawo kuNkulunkulu. Masingahlupheki ngalokho ngoba vele akusibona abakithi baphumile phakathi kwethu, baya lapho bengabakhona. Akumangalisi ukuthi phakathi kwabafundi bakaJesu kwakhona indoda kuthiwa uJudasi igama layo, eyabe nayo ibalelwa kubantwana bakaNkulunkulu abafundi bakaJesu abayishumi-nambili. Nayo ikhona lapho le ndoda iyabalwa makubalwa ibandla zabapostoli ngohlu labo emavangelini. Nawo uyabalwa uJudasi njengomfundi kaJesu. Kodwa ekugcineni kwakho konke ubonakala uJudasi enenhliziyo engenhle ngalo Jesu noma ezenza umfundi kaJesu. Ekugcineni uJudasi unesibindi sokuyikhaphela inkosi yamakhosi, kodwa mayeselahleka uJudasi eseyilengisa esihlahleni esefa. Bakhuluma-ke abapostoli abanjengoPetro bathi asithathe sithandazeni sifunde izwi kaNkulunkulu, sisivale isikhala sakhe ngoba kulotshiwe ukuba lona makuvala isikhala sakuthathwe ngomunye umuntu ngoba yena useye lapho engowakhona. Ngakho-ke umuntu ophumayo lapha evangelini uya lapho engowakhona. Njengoba sibuka uma sibhekisisa kahle bathandekayo, kukhona ubizo kaNkulunkulu lokugcina, Sambulo 18 uverse 4, olubiza bonke abantwana bakaNkulunkulu abakafiki ebandleni kaNkulunkulu kodwa abasezindaweni ezihlukeneyo. Athi mechaza umbhalo athi ziyiBhabhuloni, indawo zokudideka, indawo zesiyaluyalo isiphithiphithi nokukhonza okuxovekileyo. Bazophuma-ke laba bantu eBhabhuloni bazongena kulo ibandla kaNkulunkulu elilungele ukuba inkosi mayibe ngokwesibili limhlangabeze emafini. Ibandla labanqobi, ibandla lamazibulo, abantu abakhonza uNkulunkulu behamba newundlu lapho liya khona. Abantu abangangcolisiwe ngezimfundiso ezizona ezeBhayibheli kodwa abafundisa njengoba umbhalo kaNkulunkulu ufundisa, bahlanjululwe yizwi kaJehova njengoba lizwe elihlambululayo elenza umuntu abengcwele phambi kaNkulunkulu uma elifunda abese elenza ekuphileni kwakhe. Ithi iBhayibheli yami uma elahleka uJudasi ehamba savalwa isikhala sakhe. Namhlanje mabephuma laba bantu phakathi kwethu ngoba bengesibona abakithi banesimo sokumesaba uNkulunkulu kodwa amandla alokho bayawaphika. Mayenzeka yonke lento enjalo mina nawe masithokozele ukuthi sekubufakazi lokho ukuthi imbala siphila osukwini lokugcina. Bekufanele baphume abanye phakathi kwethu ngoba vele amalanga okugcina asho njalo ngoba abasibona abakithi. Ma bebengabakithi bebehlala nathi silinde nabo inkosi uma ibuya ngokwesibili siyihlangabeze emafini. Ngifuna ukusho ukuthi bathandekayo kuKristu sithola ukuphumula okupheleleyo
kuKristu sithola indawo yekhefu yokucasha. Ngakho ke asizifihle kuyena uJesu, sizifihle othandweni lwakhe, simthande even more kunayizolo uNkulunkulu wethu. Singasuki kuye nanxa sebesuka abanye, ungathathwa amathonya ama-influences abantu asebehlubuke uNkulunkulu bengaphakathi ebandleni noma sebephumile ebandleni. Ngakho-ke ngicela sithathe uJesu neBhayibheli serious ukuze sikwazi ukwenza kahle phambi kaNkulunkulu. Singakhohlwa ukuthi iprofetho ziyagcwaliseka, ziyafezeka, zibufakazi bokuthi masinyane inkosi yamakhosi bheka iyeza isemnyango. Bathanda benkosi, uma inkosi iza isemnyango, akukho-ke ongezufezeka ngaphambi koba ifike okuprofethiwe. Angiqale ngokuthi nje bazalwane bami, iprofetho ejwayelekile seziyafezeka vele phambi kwamehlo ethu. Kukhona futhi iprofetho ezikhethekile nazo eseyisondele oba yifezeke phambili kwamehlo ethu. Mawufunda uMateyu sahluko 24, umshadisa noMark sahluko 13, noLuka sahluko 21. Lapho sithola ukuprofetha kwenkosi yethu uqobo layo uJesu Kristu. Iprofetha ngezinkathi nanemihla yokugcina. Okumnandi nokujabulisayo ukuthi abafundi bakhe bokuqala bakwazi ukuqaphela emazwini kaJesu Kristu ukuthi le nkulumo ayethulayo inokwenza nesikhathi sokugcina. Base bembuza bathi, Jesu, siyobona ngani? Yiziphi izibonakaliso eziyositshela ukuthi usuyeza na? Wayithi uJesu oqala nje akubekayo, qaphelani ningadukiswa umuntu, Mateyu 24 verse 4. Ngakho kulesi sikhathi samanje ngizothanda ukuxwayisa bonke abafuna ukubona umbuso kaNkulunkulu ukuthi masingadukiswa, ngoba isikhali esinamandla sika Sathane namhlanje sithi ngegama elilodwa sicaphuna esilungwini i-deception, inkohliso. Iyona nto uDraco asebenza ngayo ukuba ingqondo zabantu ayidide, ayilawule seyididekile. Abanye badidwa ngenxa yokuba bengahlolisisanga kahle umbhalo ongcwele, iBhayibheli phela, bengaqondi neyiprofetho eyi-unfolda nsuku zonke phakathi kwethu. Abanye bengaqondi ukuthi njengoba sekusuku lokugcina nje zibukhuni vele izikhathi, asingalindeli ukuba kube mnandi kube lula. Ithi iBhayibheli yami emhleni yokugcina kuyoba khona izikhathi ezilikhulu. Ngakho-ke akumelanga sixakeke uma sekubukhuni emhlabeni, kodwa masibe excited, sijabule ngoba kusobala ukuthi ozayo nothembisileyo kuza kwakhe uyeza akazukulibala. Ngakho-ke namhlanje ngizothanda ukubeka lokho nje ukuthi zamnandi izikhathi, zajabulisa izikhathi. Times are exciting ngoba zithi masishane njena uyeza lo esikholwa nguyena, sizoyibona inkosi iza ngokwesibili. Ngakho ngifuna ukusho ukuthi into esiyibonayo namhlanje igcwaseka phambi kwamehlo ethu, unpack kancane kancane uma ngiqhubeka ke ngiya phambili. Kodwa ngifuna ukusho ukuthi bathandekayo, iprofetho ezithinta isibhakabhaka nomkhathi zifezekile. Njengoba umbhalo usukhulumile ukuthi kuyobonakala izibonakaliso phezulu, inyanga, ilanga nezinkanyezi. Kuyobonakalisa kungabehave noma kungayiphathi ngokujwayelekile. Sesikuboneleke izikhathi eziningi ezedlulile kuyizinkomba zokuthi impela inkosi yethu manje iyangqongqoza emhlabeni, iqhamuka ezulwini. Masivule eminyango yenhliziyo zethu, ahlale umsindisi wethu, abuse ngaphakathi kwethu, sife thina, aphila yena, njengoba esho uGalatia 2 verse 20 ukuthi akuseyimi ophilayo kodwa nguKristu ophila ngaphakathi kwami, nokuphila engikuphila enyameni ngikuphila ngaye owangithanda waze wayidela noma azinikela ngenxa yami. Uma esephila uJesu Kristu ngaphakathi kwethu, asesabi lutho noma zithini igamegeme nezigameko zokuphela kwesikhathi, asinalo uvalo ngoba siyabona ukuthi masinyane akusekude sikhululeke ngoba uyeza ephethe inkululeko yabo bonke abantu abaqelezwe lo mhlaba esiphila kuwo. Nami ngiphile emhlabeni njengawe, ngiyabona ubulukhuni bezinto, ngiyabona ubunzima bezinto empilweni, kodwa angipheli umoya, angipheli ithemba ngoba ngiyamazi engikholwa nguye. Mayevuma khona inhloso ezithile avumela zona uba bekhona ukuhlupheka nokukhathazeka okusikhathaza lesikhathi samanje. uNkulunkulu ayikho into emzumayo, ayikho into enzeka kuyena kuthiwa hawu uNkulunkulu naye Nkosi yami akabonanga, hawu uNkulunkulu nawe bengazi. Ayikho into enjalo. uNkulunkulu uyazi, uNkulunkulu uyabona,
uNkulunkulu uyaqonda, uNkulunkulu uyazazi izikhathi zokukhululeka kwethu. Mayethanda uNkulunkulu njengakuJobe uyakusipha inkululeko kuphele yonke imihla yokuhlupheka. Sifike kuchapter 42 okuphila kwethu, sikubuyele izinto ezalahlekayo, sijabule emhlabeni. Uma lokho kungenzakalanga, usewuNkulunkulu, somkhonza noma silambile, somkhonza noma singenayo umsebenzi, siyomkhonza noma kukhona izimo zokugula ezingalapheki ekuphileni kwethu. Siyakumkhonza uNkulunkulu kuze kube siyafa sikholekile kuyena, sibambelele kuyena, seyeme ngaye, yena ongumsindisi wokuphila kwethu. Incwadi yesambulo nencwadi kaDaniel ziphethe iprofeto okuthi igama lazo ngama-apocalyptic prophecies, iprofeto eziqukethe imlayezo yemihla yokugcina esenza kahle ukuba siqonde izincwadi ezimbili, ngoba iBhayibheli lonke zisentered kwincwadi lezi esengithe ngakhuluma ngazo namhlanje. Mawubheka ke ufunda nje ngokujwayelekile ngabaprofeti, ukhona abaprofeti Testament elidala okuthiwa igama labo bangama-pre-exilic prophets, abaprofeti abaprofeta ngaphambili kokuthunjelwa kaIsrael eBhabhiloni. Bekhona abaprofeti abaphile ngesikhathi abangama-exilic prophets, bekhona abanye abaprofeti abaphile sekubuywa eBhabhiloni, ama-post-exilic prophets. Bonke bakaNkulunkulu benza umsebenzi, kwabalula kwababukhulu kwakuhlangene kwinto enjengaleyo, kodwa baphikelela ukuthi uNkulunkulu adunyiswe, abatshazwe noma bavezele abantu bakaNkulunkulu okuyintando kaNkulunkulu. Ngakho ngifuna ukusho ukuthi namhlanje masikhuluma ngalongana ngama-general prophets, sikhuluma uzalwa kaJesu Kristu sekwafezeka nokunye, and sikhulume ngezimpi namahemhem ezimpi, sikhulume futhi nangazo izifo ezikhona, but also masikhuluma ngeprofeto ezispecific ezingama-apocalyptic prophecies. Sesikhuluma lapho ngo-666, sesikhuluma lapho ngomphiko uKristu, sesikhuluma lapho bathandekayo ngenhlupheko nenshushiso ezofikela abantwana bakaNkulunkulu ngaphambi inkosi yamakhosi ibuye. Those are the specific prophecies, ama-crises azobebhekene nabakhoza uNkulunkulu ngenxa yoba bengavumanga ukukhothamela isithombe, isithixo esobe sibekwe ngamakhosi enkonzo alesi sikhathi samanje. Ngakho-ke ngifuna ucaphuna nje ngedlula omunye wababhali engimthandayo uma ikhuluma uthi encwadini ayibhalayo i-Great Controversy, uthi akekho umuntu ozokuma kule mihla yokugcina kuphela ngabantu abaqinise ingqondo zabo eqinisweni leBhayibheli. Uthandekayo, ngifuna ukuthi le nkulumo ngiyigcizelele, qinisa ingqondo yakho eqinisweni leBhayibheli. Wanyakaziswa imimoya evunguzayo, unganaka amazwi amemeza ngapha nangapha adidayo. Landela ukapteni wensindiso yethu munye kuphela, igama lakhe nguJesu. Angixwayise nje ngokuthi uma uMkristu namhlanje kodwa kunenceko oyithanda ukudlula uNkulunkulu, usengozini. Uma kunenceko noma incekukazi osuyilandela ngathi uNkulunkulu wakho nongasakazi ukuyicabangela wena, isiyenza the thinking for you, when all you do is the following, hayi sokonakele. Uzibeka esimeni sokuba ube deceived, udukiswe. Omphiko uKristu ba-operator kanjalo vele. They come into the minds of the people and they bring confusion, and then when they are confused, they teach you their own confusing doctrines. Bese udideka even some more. Ngithi-ke namhlanje landela uJesu ngqo, hlala ebandleni kaNkulunkulu, ubuke elikufundisayo ibandla ngoba lifundisa khona impela kushoyo uNkulunkulu. Ungazama lokhu ukukopolota amehlo ebandla, lokhu ufaka amehlo umuntu wakhe ehlweni lebandla, lokhu ulisola uligxeka ibandla ngezinto ezizwa ngabantu nabo behlubukile, bengomphiko uKristu sebephumile phakathi kwethu ngoba kusibona bakithi. Musukuhamba nomphiko uKristu, hlala kuKristu ngoba uKristu Jesu kubekele umbuso wakhe egcineni. Hamba nami ngisho lamazwi ukuthi uMateyu 24 uverse 4 no 11 no 24 no 26 la sibhekene khona nenkulumo kaJesu esitshela khona ukuthi asingadukiswa umuntu. Uthi boqhamuka omphiko uKristu abaningi uthi badukise nabakhethiwe uma ngenzeka, abesethi boqhamuka futhi bamkhombe ehlane, bamkhombe endlini uJesu bathi sefikile. Ithi iBhayibheli yami ningaphumi niye lapho emkhomba khona ngaphandle, ningayi nasendlini mabe emkhombe endlini, ningakholwa ngabakhulumayo ngoba mhla ebuya kwaba njengonyazi liqhabuka lidabula umkhathi
liqhamuka ngasempumalanga luhambe libheka entshonalanga uJesu Kristu mebuya uyobonakala ngempela. His coming is visible, his coming is audible, ngoba khona inhlokomo nephimbo lengelosi abafule kuKristu bavuke kuqala bayihlangabeza inkosi abaphula kubaguqulwe. Akazi ukubuya uJesu ngasese, azokubuya uJesu Kristu ngendlela abachaza ngayo omphiko uKristu balesi sikhathi banezimfundiso zabo eziningi noma ezincanyana kodwa eyidunga lokho okuningi esikufundile. Hamba nami ngithi kuwena igameko zesikhathi sokuphela zizibonakaliso uJesu Kristu yeza masishane. Once again, allow me to say the good news about living in the last days. Indaba ezinhle zokuphila ezonke zokugcina zithi asijabule ngoba masishane lomhlaba uyagoqwa. Asithokoze ngoba usizo lwethu olulana anakulinganiswa nenkazimulo ezakwambulwa. Athi uPaul mechaza athi ihlo alikakuboni. Haleluya bazalwane. Indlebe ayikezwa nemicabanga ikangenwa kangeni emqondweni womuntu. Lokho inkosi yethu uJesu asibekela khona thina esimthanda. Ngakho ke ngifuna imbewu yeqiniso ibe nezimpande ukuthi imbewu lezi eziwukhula zisiphulwe. Encwadini kuthiwa iletter 308 1907 eyibhala lombhali abathu Ellen G. White igama lakhe uthi njengamanje isikhathi sokulungiselela ukuza kaKristu. Manje now is the time to prepare for the second coming of the Lord. Nakho kamazwi namhlanje engithanda ukwabeka ukuthi kunoba sitatazele sibe netwetwe sibe nakho konke okunye asilindele ngokuthula nangokukholwa nangokulinda nangokubekezela okukhulu ngoba masishane inkosi iyeza iphethe insindiso yabantu. Bengithembisa ukuthi ngizokuzwanipeka ke mangiqhubeka ama signs abonakalayo. One of them izimpi kanye nezinhlekelele, wars and disasters. Namhlanje kunento enjengalezo South Africa nomhlaba wonke jikelele. Uma ubuka eTV yakho noma ulalele endabeni ufuna amaphepha, you can see ukuthi ngempela there are wars and disasters taking place. Yonke lento ithi kuwena nami asiphenduke ngeqiniso sibheke phezulu ngoba inkosi ithi yabuya masishane, umhlaba uzonyakaziswa kanzima kodwa thina nawe masime noma umhlaba unyakaziswa. Okunye futhi number 2 kwaba khona izibonakaliso emazulwini. Ithi iBhayibheli yami lapha mangicaphuna i-great controversy ungafunda ikhasi 306 333 and 334 and the Son of Ages ikhasi ngu-632. Ithi lapha ke Christ has given sign of his coming. He declares that we may know when he is near, even at the door. The generation shall not pass till all the things are fulfilled. Uyazi lamazwi engiwafunda namhlanje ngicaphunayo. Athi nje ngokwahumusha uKristu usinikele izimpawu, izibonakaliso ukuthi ngazo sibone ukuthi nebala inkosi yethu seduzane iyeza masishane. Uthi ke lapha ke lesilwane sethu esiphila njengamanje asizudlula kodwa konke okuprofethiweyo kuyawufezeka ngesikhathi lesi esiphila kusona. Imbala uJesu usemnyango. Ngikhuluma lapha ngezimpi kanye nenhlekelele, ngakhuluma ngezimpawu emazulwini, sengikhuluma ngezimpawu emhlabeni. Mawufunda uLuka 21 uverse 25 uyena lo engikhuluma ngayiqaleni ukuthi asilulamise amakhanda sekusondele inkosi yethu isindise. Lapha uthi lapha lo mbhali Jesus declared, there shall be signs in the sun and in the moon and in the stars and on earth distress of nations. The nations are at rest, unrest. Bengisathi ke bafowethu uJesu uthi lapha ke uyamemezela ukuthi kuba khona izibonakaliso elangeni, enyangeni, naseyinkanyezini, nasemhlabeni, nezizwe ziyokhathazeka, athi izizwe azinakho ukuphumula. Angazi noma abantu bayabona yini othandekayo ukuthi unrest ezweni lakini South Africa kungakanani. Mina nje ngingedwa ngitraumatized, angazi wena noma unawo le trauma le, ukubona izitolo ebezenziwe zizinhle zaqedwa ngeinsukana nje ezimbalwa kwavandalize into ongazange uzuyibone, not only ukuthatha iproperty phakathi ngeke adlule kwesinye isitolo lapha ePine Town
samaselula nami makukhona engikudingayo ngiyakhona even leselfone la ngayithenga khona mangibuka abazange batshoje kuphela ama cellphone kodwa babulale yonke ifurniture engaphakathi ngiyayibuza ukuthi bebezokuba abantu laba bezolutha amafoni why be destroy manje ama buildings lokho kuwumbuso obonisayo ukuthi ngempela umphakathi wethu ufeza iprofeto every day ukuthi konke lokhu makubonakaliswe obhala kahle uthi lento esibona namhlanje yenzeka iyefana naleyo ebikhona ngosuku likaNoah uma uJesu ekhuluma kuMateyu 24 njengasemhleni kaNoah kuyakuba njalo emhleni yakhe uJesu izinto seziyaphinda ezake zabakhona ngesikhathi esingaphambili ungaqapheli nje iBhayibheli abantu bazobe benganake bethalalisa ngokuthi kwenzakalani emhlabeni bebhizi ngenjabulo kunokumesaba uNkulunkulu namhlanje entertainment qhamuka in many forms abantu bajabule noma kukhona le covid evimbayo bayala bafuna ukukhululeka bafuna ukugijimela endaweni ezithile abanye bafuna ukuya e-stadium abanye bafuna ukuyophuza ngokukhululeka emabar and so on ngoba bathanda injabulo kunokwesaba uNkulunkulu so umbhalo ufezekile namhlanje ayikho into bathandekayo enzekayo engafezi lutho kulokho uNkulunkulu akuprofethini so ke ngicabanga inkosi ngathi ngasiza kakhulu iSouth Africa yethu hayi iyabonisa ukuthi impela iyakufeza konke lokho umbhalo okushiloyo noma amazwi esiprofeto akukhulumile ake ngibeke elinye iphuzu la false prophets bafuna bamanga nabo futhi uMateyu 24 verse 11 uyakhuluma ngabo nala ngiqale engifunde khona lapha kuJohane athi khona baphuma kithi abaphika uKristu ngoba bengebona abakithi uthi meqhubeka laphana uthi bantwanyana sekuyisikhathi sokugcina ngane kaNkulunkulu kodwa nabafo ngempela sekuyisikhathi esijabulisayo isikhathi sokugcina ngakho ke indaba ezimnandi ezinhle zokuphela namhlanje ikhathi zokubuka iBhayibheli lifezeka phambi kwamehlo ethu uba sibone ukuthi lencwadi engcwele ingethenjwa sibone uba isiprofeto singethenjwa siyiqiniso singumqondiso siyamezela siyabikezela ukuthi wena njengami qaphela manje isikhathi sokulungiselela kubuzo kwenkosi ngoba masishane inkosi uJesu nebala isemnyango lama false prophets akwazi ukuthi enze izinto zawo kubekezelwa kuwa kuJerusalem ngo-AD 70 ama false prophets enza izinto zawo amemezela abikezela ukubuya kwenkosi uJesu wesibili masishane namhlanje uma ubheka kuzo zonke izitori wena emaradiyo nase-TV kukhona isimo sobungoma lapho kukhona isimo semimoya lapho imimoya iyapronyotwa namhlanje ubungoma namhlanje buyapronyotwa ezweni lethu yonke lento iyabonisa ukuthi kwi-great controversy sekuleyo chapter leyo yokuthi ngempela lezi insuku zokugcina imihla lana yokuphela kumele siqondisise isimo sabaphilayo uba siqonde isimo sabafileyo silungiselela ukubuya kwenkosi uJesu ngokwesibili indideko esimeni sabafileyo nabaphilayo ayidingekile ngoba yenza ukuthi umuntu angaboni ukuthi lesi sikhathi esokuphela mangilinde mangilunge batheneka inkosi yeza masishane mfowethu udadewethu lungisa indaba yakho noJesu khona namhlanje ngoba masishane nje inkosi yethu yokuqhamba ngamafu ngokuzumayo abaningi bese belahlekelwa umbuso kaNkulunkulu hamba nami ngifuna ukuchaza ke ukuthi abaprofeti bamanga bakhona bachithekile ezweni bafika nasendlini zethu bese ngathi bazoshumayela ivangeli bazosidukisa asiqaphele nekayo simbheke lo muntu oqhamuka nje sithubeni asibaze ukuthi uvelaphi lo muntu ongalazi nekhala lakhe ukuthi lisima kanjani lo muntu ongamazi ukuthi uyini uyingxenye yaliphi ibandla kaNkulunkulu ngakho ke ngifuna ukusho ukuthi asiqaphele the false prophets are out there obaba sidukise ngani na ngoba bafuna ukwenza ingqondo zethu sangane zidideka lesikhathi samanje deeds of violence ukwenza kodlame ngokunye kwezibonakaliso ezithi uJesu uyeza masinyane ngithe mangifunda iBible commentaries uvolume 1 ikhasi ngo1090 ebhalwe ngo1891 ngathola lamazwi athi namhlanje izwe ligcwele udlame ligcwele izimpi ligcwele ubugebengu ligcwele ukubulala
ithi konke lokhu sekuyindlela yokuphila ngaphambili kokubuya kaJesu ngokwesibili. Yazi mangifunda lamagama lawo ayangithusa. Ngoba ngempela kunjalo. Uma izophela inyanga August, inyanga yabomama, I was surprised to see ukuthi just towards the end of the Women's Month, babalawa even more abantu besifazane eSouth Africa. Babolawa zethanda zabo, abanye badlwenguliwe, ama-rapists ngathi abethagethe inyanga August. Ngifuna ukubuka konke lokhu ukuthi kuyizibonakaliso zokuthi umhlaba wethu unje njengalokhu wawunjalo emhleni kwaNyowa. Kwagcwele ubudlwangudlwangu ezweni, kugcwele yonke into engenabunkulunkulu. Ithe iBhayibheli yami mayikhuluma laphayana ithi abantu abangathandi okuhle, abantu abangayithibi, abantu abangayikhuzi kodwa bathanda injabulo kunokwesaba uNkulunkulu. Namhlanje na i-looting, ukweba kwaba injabulo kwabaningi. Up to now khona abantu abahlezi nama-TV yokuntshontsha badayisa itapa nembhede abalala kuyona yokwebiwa, kayinjalo futhi nefurniture abanye bakuthengisa bantshontsha noma becabanga ukuthi babelutha kodwa ngokweqiniso babentshontsha. Emagameni abo emazulwini kulotshiwe ukuthi wena untshontshile, noma bengaphenduki bayothola ekugcineni umvuzo obafanele. Ngifuna ukusho ukuthi ithi lapha le ntokazi emhleni kaNyowa abaningi abantu babephikisana neqiniso. Namhlanje kuyoba njalo, abantu abaningi bazothanda okuyinkohliso noma okudukisayo. Ngifuna ukusho ukuthi mangiya phambili zamazaba komhlaba nezikhukhula sesikuboneka nakho kukhona emhlabeni wethu. Impela kuyenzeka lokhu ngendlela emangalisayo. Abantu bethu sibona imizi phesheya kolwandle edurayo, imizi yamamiliyoni ikhavwa ngamanzi. Sibona imoto zama-thousands amadola nakho konke zintanta emanzini. Ngani? Ngoba zibonakaliso zokuthi inkosi yethu iyeza masinyane. Sibona udlame, crime, famines and pestilences. Udlame, indlala nezifo lezi sikhona njengamanje isifo se-COVID-19. Ithi lapha ke le ncikazi kaNkulunkulu uma ibhala encwadini Selected Messages ubook 2 upage 52, ithi le ntokazi uma ibhala bafowethu ithi uSathane uyasebenza emkhathini ukufaka upoison iatmosphere. Kuthiwa uSathane is poisoning the atmosphere ukuze abantu abaxhomeka kuNkulunkulu ngempilo zabo bangabe besabaxhomeka kuNkulunkulu kodwa baphile ngalo poison osukhona in the atmosphere. Kodwa isikhathi leso ukuthi mina nawe sibe ne-dependence yethu kuNkulunkulu when the atmosphere in which we live is poisoned by the presence of the enemy. Ngoba uDrago ilokho namhlanje akwanzile. Ithi lapha mayiqhubela lencika kaNkulunkulu ithi ke uSathane usefuna ukulimaza impilo zethu, lokuphila kwamanje sikuphila kukho nokuphila kwaphakade okuzayo ufuna uba sincintshwe singakutholi. Ngakho ke ngithi namhlanje thatha iposition yakho leqiniso, ungathathi iposition yakho nokuduka namanga. Zinikele kuNkulunkulu, vuka emaqandeni ngokugcwele uzinikele kuNkulunkulu ukuze uphile impilo ekumesaba uNkulunkulu njengomntwana wakhe. Vuka. Ithi lapho lencikazi abantu abaningi baparalyze, bakhubekile. Why bekhubeka abantu na? Bazothini ke balimela abantu benze yini abantu? Yilento yokuthi umhlaba wethu ugcwele upoison, iatmosphere yethu is being poisoned. Hamba nami ke siye phambili ngasekugcineni. God's purpose in calamities. Inhloso kaNkulunkulu kuzinhlekelele. Ngabe uJehova uhlose ini na? Uthi lo mbhali lona ke lezi inhlupho ezikhona njengamanje ezehlela umhlaba zithi kubantu abaleleyo vukani, vukani, vukani. Yezwa indaba. Ngamanye amagama izinhlekelele ezikhona ezweni, imililo evuthayo ishise indawo, izikhukhula ezinayo nemimoya ephephula izindlu, konke masekwenzeka ukuthi kumuntu okholwayo vuka mlindi, vuka mlindi, vuka uqaphele ngoba usuku lenkosi luseduzane. Njengamanje inkosi iyahlulela ezulwini, bonke abantu kumele bathathe iclass, loba iclass kaKristu noma iclass lombhubhisi okunguSathane. Once again, coming back to looting, looting njengamanje, people who did it are proud of themselves
engathi benza into enhle kodwa babentshontsha ngokwamehlo kaNkulunkulu ubaba wethu osezulwini. Hlobo sami hamba nami ngisho lokhu. Namhlanje siyachanasa izoni ezweni lethu. Ziphila impilo eziyithandayo. Kodwa uNkulunkulu uthi inhloso yakhe ngeyihlekelele ukuba mazenzeka avuse abangcwele, baqaphele, balinde, babuye beze kuye, baxwaye. Babuyele engqondweni zabo ngenxa lokho kwenzakalayo ongajwayelekile okwenzeka ezweni lakithi. Yonke lento mayenzeka iyembula ukuthi vuka mlindi, vuka ubhekisise, ubophe izinkalo, masishane inkululeko yakho isisondele. Mthandazo wami uthi that we may be in our senses. Sikwazi ukuba siqaphele umhlaba mawusuphenduka kanjena ongajwayelekile, kaze ngikubone ukudlengulwa kowesifazane kungaka ezweni lethu, kaze ngilibone udlame olungaka ezweni lethu, angaze ngibabona abantu aba-abusive kangaka ezweni lethu, ngabona abantu abakhukhumela kangaka ezweni lethu. Yinto yonke ekhombayo ukuthi masishane inkosi izobuya. Hamba nami, coming events are in the hands of God. Ngifuna lamagama ngivale ngawe ekugcineni ukuthi zonke igameko ezizayo zisesandleni sikaNkulunkulu. Musa-ke wena kuba novalo. Umhlaba awuphili ngaphandle kombusi. Isida uNkulunkulu uyabusa emhlabeni noma uSathane uyabusa emhlabeni. Qaphela kodwa uthi lo mbhali, the program of the coming events is in the hands of the Lord. The majesty of heaven has a destiny of nations as well as the concerns of his church in his own in his own church. Athi lamagama lawo bathandekayo, izigameko ezisazofika ziphethwe ilawulwa inkosi esemazulwini. Ubukhosi bezulu nomhlaba ibona ophethe isiphetho sezizwe nokukhathazeka kwabantu kaNkulunkulu. Uyakubona uNkulunkulu okusikhathazayo njengamanje. Ake ngibeke nje ngokufishane ngokwesaba o666 sesibafaka neseyintweni abangahlangananga nazo basiyamesaba u666 basendekayo. Ngokwesaba oSunday law sesibafaka lapho bengekho khona. Kodwa masingesabi, asirelaxe, everything is under control. God is still in control of the events in these days. So these days are exciting because God is still in control of whatever that is happening in the world. Ngaba khona indlala, ngaba khona izifo, ngaba khona nokufa nakho konke, kodwa uNkulunkulu usaphethe. Ekugcineni uyawukhuluma izwi lokugcina, umhlaba abese ugoqa. Vala nami ke mangithi indaba ezimnandi zokuphila kule mihla zithi masishane, uNkulunkulu uyeza akayikulibala. Amen leyo ndawo. Uma inkosi uJesu izobuya, mina nawe asibe nomoya okuhlukanisa discernment. Sidiscerne okuright nokurong. Sikhethe okuright. Asikwazi ukuqaphela omphika uKristu bedukisa izwe lekithi, bethatha abanye abantu khona lapha ebandleni kaNkulunkulu, bebahlohla izindlela zabo ezidukisayo. Masazi ukuthi incwadi kaDaniel nencwadi yesambulo incwadi ngokwesiprofeto zesikhathi. Kumele siyifunde, sizi-understande, sizimasterishe kuba sikwazi ukuqonda eziwambulayo uba sibone ngempela sesikusiphi isikhathi, ngoba ngokombhalo leli hora lokugcina masishane inkosi yethu uJesu iyabuya ngokwesibili. Hamba nami ke ngibeka lamagama lawa ambalwa athi lama events ezayo musokwesaba lutho ngawo ngoba uNkulunkulu yena ophethe. Kodwa khona buka ngamehlo kamoya, izimpawu zesikhathi zikhona yonke indawo, zikhona emhlabeni, zikhona olwandle, zikhona nasemkhathini, khona zonke izinto, even ama-pestilences, izifo ezingelapheki, ama-pandemic esiwabonayo ezweni lethu akhona. Konke izimpawu zokuthi masishane inkosi yabuya. Kodwa kumnandi lokhu ukuthi esiyalo alini esikhona uJehova mayesevuma into bakezeke konke lokhu, inhloso yakhe yinye, ukuba thina abantwana bakhe sivuswe emaqandeni, siqaphele, silinde, ngoba inkosi uJesu Kristu iyeza bheka isemnyango. Before uJesu abuye kuba khona isimo esibi somnotho, bese sizala uSunday law, azale ipersecution yokugcina. Kodwa it is after that persecution that Christ will come again. So phuma nasendlini zethu, singabi namalungelo lokuthenga nokuthengisa, kodwa ezimnandi ayizayo yaprofeta. Sahluko sakhona u33 uverse 15 and 16 uthi amadwala
ayoba isiphephelo sethu, siphiwe ukudla namanzi noma nesingo kwethembeka. Musukwesaba lutho, ungasabi noma yini, ungadli yonke into esabisayo, yidle ezikaNkulunkulu uphile. Ngalamagama inkosi kubuso ethondekayo, lapho ukhona ekhaya lakho, uJesu akubuse namhlanje, ungasabi lutho. Be excited, the Savior is coming even at the door. Masivale ngomkhuleko. Baba wethu sibusise ngale nkonzo yanamhlanje ntambama, ake uvuse ithemba phakathi kwethu, xosa ukwesaba, letha isibindi nokulinda nokuvuka nokuphaphama, hlale sifunda izwi lakho, hlale sikhuleka, hlale sitshela nabanye ngawe Jesu. Sibe ngabantwana bakho isibili, sifuza abaprofeti ngenkolo yeqiniso nokuthembeka kuwe, sifuza abapostoli, sibe ngabantu abafelana nokholo makudingekile. NgoJesu buselele inkonzo ephela manje, ngoJesu bephakade. Amen and amen.